Tell you uNkulunkulu kuwena uzokwenza into engakaze yenzeke uzokwenza wow empilweni yakho abantu bazoyibuza ngawe ukuthi siyaqala ukuyibona lento uNkulunkulu uzokwenza into engakaze senzeke ngoba uyazi haleluya uvamisile uNkulunkulu ukuphambana nesimo akahambisani nesimo bayekele bamnyathele mntana sekhaya umsebenzi wabo abantu ukuthi bakhulume kabi kodwa masevukile laba kade bekhuluma kabi yibona bazoseduze kwakho bethe simazi njani umsebenzi wabo abantu yabona uma bekhuluma kabi be-advertise bakwenza udume bayekele uthola iphepha lamahala bayekele umsebenzi wabo kodwa masevukile uvuka nalapho abantu uthangeni bantu khona sekade sekwavalwa avuka usimakade wokubona kweyami impilo ekhasa kuvalwe ngehlahla kanti wathi masevuka kwayibonakala khona umfana kwabehlatshwayo bengekhona kodwa wathi mevuka yena saqala nathi saziwe emphakathini besingaziwa maliwe besingaziwa kodwa kwathi masevuka yena saqala saziwa nathi kwaqale kwahlonishwa into engeyilutho God is going to raise abantu abanzima akadili nalabantu abasaziyo kodwa udila nalabantu abathi inkosi sengincame konke baba wami sengiyeke konke sengifuna wena yonke into yami iyabhidlika yonke into engenza iyafa I want you Lord yabona uma ngabe khona lesipayile stove uqala sasiphampa kanje ekuthiwa iprama stove iprama stove ubungayibasi ungayiphampanga the more uyiphampa uyinikeza ipower nosathane wenza njalo the more esiphampa usinikeza ipower awufanele umentshise eduze kwalonto uzophuma ibhomo because iphampiwe uma ngabethi elingizwe ngiyakwazi ukuhlupheka ngiyakwazi ukubuza nami ngiyakwazi lokho I remember 2018 December I lost 350,000 at Pretoria we watch a sanitation scam kodwa ngathi uNkulunkulu ngoba umuhle I had to die lapho kodwa ngifanga ekumele uma ngibona imoto iza ngiyibonanga izimoto phambi kwami ngayibona sishama huthi la kodwa saphila uma ngibuye endlini ngibheka unkosikazi wami ngithi uzokwata ukuthi ngidlale ngemali yasendlini kanti uNkulunkulu uzosenza sisupportane ngoba uma ekunikeza umsizo kuyena yena uzokusupportana lapho ungacabangi khona I lost so many things. I remember that year I lost about 400 to 500,000 that year. Sabanga into engenalutho engayilutho. Athi uNkulunkulu masekwenzela umusa. Mina ngiyambona nje umuntu ebhamba. Abanye bake basithomele. Yabona futhi labantu abanganalutho. Ave bethanda ukubhambela abantu abanezinto. Laba abanganalutho bafuna ukuyiveza bona ukuthi banemali usho njalo no 100 rand ebank uzombona nje kodwa uNkulunkulu uyathwalana wasithwala sinjalo mina yabona my firstborn uEnhle benganayo ingqondo yokuthi owami makhulu hayi mina ngikhuluma ngami ngithi bazalwane remember phela uDoctor ungitshelile Luke 24 verse number 1. On the first day of the week, very early in the morning, the woman took the spices they had prepared and went to the tomb. They found the stone rolled away from the tomb, but when they entered, they did not find the body of the Lord Jesus. While they were wondering about this, suddenly two men in clothes that gleamed like lightning stood beside them.
stood beside them. In the fright, the women bowed down with their faces down. With their faces down to the ground. But the men said to them, why do you look for the living among the dead? Luke 24 verse number 1. Why do you look the living among the dead? Kunabantu abasazosifuna emathuneni. Dala besimbele ta ex becabanga ukuthi angeke sivuke. Amathuna wethu asebolile kwabanye. Bazoya basibheke emathuneni bangasitholi. Ngoba ukwazi ukufuna into ephilayo kwabafileyo. Why ufuna into ephilayo ngoba siyaphila thina sivukile. Savuswa kanye naye. Sivuswa kanye naye. Noma ngababhlungu kangakanani empilweni kodwa sivuswa kanye naye sakhile mntaka baba. Uma sihamba njengabantu abavusiweyo, uma sihamba njengabantu abaphilayo, asihambisi njengabantu abadabukisayo, noma singanalutho kodwa mangihamba endleleni ngathi nginotho, ngoba angifuni abantu bangidabukele. Don't feel sympathy ngami. Noma nginganalutho kodwa ngiyaphila. Ungafuna into ephilayo kwabantu abafileyo. Uma bafika kuJesu bafika abantu bafuna uJesu bafika nabo amadoda ahleli inhlapho umntaka baba ahleli eduze kwethuna athi kanti kahle bomama nifuna ngoba lo nimfunayo uvukile lo nimfunayo uvukile sekuvala ngithi kuwena abathi mabekufuna becabanga ukuthi ngeke bazokuthola ethuneni bafika ungasekho ethuneni abakuthola uvukile akekuvusa umndeni wakho akekuvuka ifamily yakho akekuphakama ama finances wakho akekufaka phakama healing yakho akekuphakama deliverance yakho akekuphakama izinto zakho kade beyivalela usathane babonela ukuphakama umfunane ophilayo kwabafileyo. Hallelujah. Ngiyazi bathanda kakhulu ama theologians athi hayi the word bread in Greek it brado. Yes. The word walk in Greek ave beyithanda lo nto leyo. Ngafuna ngathi ama theologians ayasazi Greek. Ngoba bambele igama eli1. Uma asokuthiwa ukwenza sentence ke ngalo. Le Greek le wenza sentence ngayo. I remember bese Greek Greece nge 2023. Besihlele ama Greeks wonke. Ngidlala ngisho le nto ehlele futhi ngayiBhayibhelini. Yabona yonke lama island lawo kakhulu besikuona. Ngithe manje yazi nami zothi mangibuya. Ngithi ngesiGreek kusho ukuthi walk. Ubondos. Hayi abantu bedala ngathi abantu. Khona omnye umlungu esinaye is a friend of mine usuka khona eGreece umGreek Mr Malibi. Uma kuhleli naye abathandela ama theologians ukubuza ukuthi le gama lisho ukuthini ngiyabona bafuna ukuyomangala esontweni. Abafuna ukwazi nje ufuna ukuyomangala esontweni. Hallelujah. Ngaze ngabuya nami ne-olive oil la igcwele khona lapha eGreece. Ngabuya nayo ngathi hey yazi if bekuyimi nje ngomuntu ethandisa bezoke ngithela kancane ngithengise yabona ngithela kancane 2000. Kumaliwe ngaze akunikeza mina nenye khona. Ukuthi asiyiphekele sikhombise nje ngayo. Hayi bona bathanda amafutha. Oil. Mina anginankinga nawo bazalwane ngilwisa into engayazi nebazalwane anginankinga nayo ngangivakashela omnye umlungu ogulayo wanginikeza wathi ngigcobe ngawo wanginikeza ngangigcoba futhi gladly nginganasinkinga ngimgcoba ngawo ngithi wow and a believer ukuthi na kanjani eya operation a believe ukuthi na kanjani lizomsiza anginankinga nayo asingalwisani sibanga into ezingazosiza ndawo sasizolwa silo sibanga amafutha silo sibanga utswayi silo sibanga amanzi asingenisaphi lezo zinto ngoba uma sevukile yena wenza ukuthi uqondane naye
ukhohlwa izona zonke izinto ubhekane naye. Noma uSathane lethi ama-attack uthi Sathane yimi noJesu. Ngizakuwe ngaphethe lutho, ngizakuwe Sathane ngiphethe uJesu. Igama lika Jesu lingumbhosongo olungileyo. Uthi Sathane woza Sathane, igama lika Jesu linamandla. Uthi woza Sathane, igama lika Jesu liyaphila. Woza Sathane, igama lika Jesu liyaphumelelisa. I am ready. Utshela uSathane ngegama lika Jesu kuphela. Kumtshela ngama experience wabanye abantu. Ngoba nje silimazile esontweni. Silinyazwa yilama experience wabanye abantu. Ama experience wabomfundisi abasebadlule emhlabeni abongithe bochiliza. Sesibambe wona sakwazi ukhonza uJesu. Sibambe wona. Kanti asisho ukuthi asibafuni imali be kodwa sidlule kubo. Asiyeko mdala kuneyinsuku. Asingami la ukuthi mina abengithanda abantu mina ngihamba nongithi uhamba nongithi unjani unjeni. Mina ngalentuba ngamlalentuba zangithi bechiza unjani owangachintshike. Usawuhlupho la kudala namanje usawuhlupho. Change phela. Hayi. Sibona abanye abantu ey'nceku zamanje uyibona ukuthi iGod's army nje asasinosithole iGod's army phelele. Uphi wena, where are you? Ngoba thina sifuna wena sinandaba nosithole. Sifuna wena oshumayelayo usithole uyidlalile yakhe indima wahamba. It's you now. Where is Sikhathele bazalwane sikhathele siyafake kakhulu uyabezwa nabantu ukuthi lo uthethe iJakes lona yonke into ungathi labazalwane bakwenye libandla beshumela wathi uJesu wafika usezosenza ngathi unamalimi noma enganawo noma uneasthma noma enganayo ngenxa labantu ababonile. Ukephi wena kule nto leyo? Sizobanga into ezingasisi indawo. Sifuna wena thina sifuni lo muntu lo ucabanga ukuthi nguye. Hallelujah. Umfundisi uthena lo nto yayenziwa umuntu umfundisi wakhona womXhosa wayeneasthma. Umoya umnqamukela njalo mekhuluma umoya umnqamukela. Manje bona bacabanga ukuthi indlela yokushumayela kwakhona ngeke libize isonto niyalasi. Ngoba sekuthiwa sikhuluma ngamasonto abantu. Kanti wayene asthma umuntu omdala. Manje nezingane zakhona zine asthma. Nabafundisi bakhona abaqalwa abane asthma. Uya Yesu wacho susumwe. Hallelujah. Amen. Sasoya ukushumayela sibhekene nezinto obona ukuthi kuya-actwa. Fundisa umsima ngathi ungahlule u-actor just for 2 hours. U-actor 2 hours wayesontweni kuya-actwa. I-acting lesiyenza wona. Uma ngase umbone lo muntu kade ekhala la ngeshumela ngelimi ekhala, omfice kwakhe umbone ukuthi usazokhala yini. Ngendlela bekhuluma ngayo akusiyo le bekhuluma ngayo. Kumthola. Ngiphethiye nkosikazi. Ubinja sesontweni ya-actwa. But uma ungahlula u-actor for 2 hours kushuthi awazilutho. Sifuna abazalwane uma uJesu evuka abazovuka naye bakhohlwa uku-acta bafune yena bethi noma ngasekenzekanga lutho kodwa uma ukhona Nkosi akumnyama. Akumnyama uma usukhona. Sengivala uNkulunkulu akawazi amandla omuntu. Noma bangakushaya kangakanani, bakukhaphele kangakanani, bakulahle kangakanani, bakudisowne kangakanani, uNkulunkulu akawazi amandla omuntu. Uma sekuyisikhathi sakho sokusukuma bazohlala phansi usukume. Laba kade bemile bazohlala phansi usukume. Uma sekuyisikhathi sakho, vumela isikhathi sakho sifike. Ungajahi ikhathi zabanye abantu. When
is your time. Bonke abantu bazothula. Uyazi malibe lapha engipaka khona emsebenzini. Abanye abantu bathi ngoba sisebenza kwi department eyodwa futhi sihola imali mhlawumbe efana uma beyazi ngithi angazi niyawazi ukubeka amabheke amaphezulu abantu. Kodwa yena la apaka khona upaka la khona imoto ezinkulu zodwa. Ngithi yes singafana. Amen. Kodwa uNkulunkulu osenzile asifani. Wena ungathi ubuka mina ubuka ingane. Kodwa uNkulunkulu osenzile asifani. Wena ubuka mina ubuka into engeyilutho. Ngoba vele nami ngiyazazi ukuthi angeyilutho phambi kwabantu. Kodwa uNkulunkulu ongenzile la ngingena khona kunabantu abathi kanjani wena ungene la. Ngoba singena lapha ngena khona. Siphume lapha phuma khona. Sibashiye bemangela abantu bevala umlomo ukuthi kanjani yena ngoba sikwi category eyi1, sikwi department eyi1, sikwenza into efanayo. Kodwa igrace kaNkulunkulu uma ingaphezulu kwakho izokwenza abanye abantu bangakunderstand, izokwenza abantu bayibuze ngawe. Hallelujah. Abanye bavula amabandla ngoba bebona simisa amabandla, simisa ama ministry. Ubone into ukuthi umuntu uyayifoster lento ayikho kuye mali mfowethu. Ayifoster umuntu ayifoster ngoba ethi angikwazi ukuhlulwa untanga wami. Kanti uNkulunkulu akakhulumi. Uyabona nje ukuthi lo usayishumela ngenkani, uyayiphusha ngenkani, ofuna ukunikela. Afuna ukunikela. Phela yabona sengona into emnandi njengale ye-finance. Ibhlungu kumina ngithi. Kodwa kuthini imnandi. La ye-finance. Phela masebenze wakho umfundisi umsibelo wayikhona. Bekuthi maqeda imvusela yena bese siyenandosi. Siyodla lemnikelo. Lo mfundisi wayikhona la. Bekuthi maqeda imvuselelo nje siyasiyenandosi, sodla imnikelo and sidla sisabi. Lapho ngithi besikhonze fetishini sizothi baba umfundisi sithole u20 yonke le into siyayida ngeke sisebenze kanzima singazi besiyenza leyo nto leyo. Ubona abantu bazofuna ukuvula izinto, bafuna ukuvula amabandla ngenxa yokuthi uyibonile ukuthi uma libe uma ngabe ngenelwa imali engakasilingana nami ngayenza lento ayenzayo. Kanti akakabizwa uNkulunkulu. Uzozwa nendlela akhuluma ngayo nabantu ukuthi akahle kahle lo muntu akakaphunwa, akakakhiwa, usebuhlaza. Umuntu obekumele ngabe usalale labanye, usekwi process yokwenza, usefuna ukuyokwenza. Ingakho ezoba nenkinga athi abazalwane bakunikelele kanti angeke bakunikelele ungakanikibizwa wena. Bizwa qala. Umuntu ebiziwe iprovision ikhona. Abafundisi bamvumeleni uma umuntu ebiziwe iprovision ikhona. uNkulunkulu akakubiza na provide. Uma wena ubona ukuthi uyastruggle kakhulu awuyichecka, wena ungachecka abazalwane, checka wena calling yakho ukuthi kwindawo eright yini le calling yakho. Awukwazi ukusafara uhamba noNkulunkulu. Niyakanda nibangalethi ngihluphekile fanga ngihlupheke uzobona ukuthi khona abusiliva ngelelo. Uma uNkulunkulu wethu ecebile unathi, nathi singabantwana bakho kumele sibe nezinto ezibonakalayo sicebe. Angikwazi mina ukuceba uenza hlupheke. Asikashuma into engekho. Uma baba wethu emkhulu nathi sibakhulu. Uma baba wethu baba wami inkosi automatically mina ngizoba inkosi. Ingakho singama prince thina nama princess. Ngoba sisebukhosini bukaNkulunkulu. Noma ngabe uSathane ngabonani kodwa thina siyazazi. Asidinga approve abantu siyazazi. Kodwa uhamba ngecalling engasilapho. Noma uNkulunkulu Jesu angavuka kuwe uzosafara because akakabi isikhathi sakho. Let me close. uNkulunkulu akakwazi ukuphathisa into ongekwazi kuyihandlisha. Uma usuhlule kuyihandlisha kusho ukuthi awuphathiswanga yona. Asisho ukuthi amabandla ngeke awe mfundisi bishop azowa vele. Yonke into ikhona nesiqalo nesiphetho. Kodwa nawe uyayizwa into kuwe ukuthi lo ongiphathisile akangishiyanga. Noma abantu bangangishiya kodwa lo ongiphathisile akangishiyanga. Ngoba awudinga abantu ukuthi ngayena uma yena esenawe kuphelele. Bangahamba bonke baphinde babuye bonke. Bangahamba bonke kufike ngawani bafike bathi sizoba noNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu nawe mfundisi engasekho abanye.
uma yena ekuphathisile akakuyekela endleleni akavumi ngisho unyawo lakho lushelele uyakulokhu ekubambile njengo-Israyeli uyalondolozana usimakade uhamba nawe acathule nawe kancane kancane uma yena nawe abantu bazohleka abantu ngiyangathi ngithi ngangithi wetha ngangamthembi enhle ukuthi wami ngangamthembi makhulu ukuthi ngowami ngoba ngangazi into ama-report engiwathonile ngangazi izinto ezazehleka kumina ngaleso sikhathi kodwa ngenxa uNkulunkulu omuhle ngoba uNkulunkulu akayiqali into angayifezi uNkulunkulu usathane noma ngaletha wapha ama-attack endlebeni uma yena uNkulunkulu esefikile wenza nalama attack angasakushayi. Hallelujah. Ngathi mase ngithi manje akamba thethile ekhaya ngathola ama report kuthiwa kutholakale isitifiketi otho ngathi endleleni isitifiketi somntwana nesomshado sidabuliwe ukuthi hayi bahlukene ngoba ngempela umntwana akusiwo wakhe chapel siyamazi uhlatshwa uyakholwa bengabe nomntwana elikanaka ngithi abantu baqalela abantu bengeke nje uhlatshwa siyamazi uma uthola ngithola lo SMS abantu laba bakhona la they create stories ngekho basenze sibe khona and nabanye abantu baze basibelieve ukuthi sikhona babelieve into engekho ngoba usathane emeletha into kumuntu wenza uzuyikholwe wena mnikazi ukuthi ngempela injalo but mina I had ukuthi ngime naye kuma attack wakhe ingakho naye kwazile ukuma nami kuma attack wami ngoba simuntu munye if mina ngahlule ukuma naye ngaba akakwazanga ukuma nami. Hallelujah. Mina mashade nonkosikazi Malibe ngashenza wonke umshado ngiyi1 unkosikazi wami was like a visit emshadweni wethu. Hallelujah. Ngenxa yama attacks ayekhona bayenza yonke into even ama-ring yonke into ngathenga inkomo ngalendela ukuthi bazofika bakubo baba ne-problem ngelanga lomshado kwamele ngimshiye ngoba yonke into eyayiplantwa. I remember umfowethu engifonela sisila ethi yazi ubamba abantu ebusuku endlini yemzini wethu abanye omama nje bezihambela nje endlini ebusuku yabona bezihambela bengazi ukuthi ukhona. Abazalwane uma ngifonela ngitshela kanjalo umfowethu omncane ngitshela yena unkosikazi hey sekubonakele yena ithatha indaba ayidlulisa ayise kwabanye mase abanye bayithathe bayise kunabantu laba sithi sabahleba. Ithi yabona lento ethi athi ngihlebele ungatshela ibantu mina ngicela yena ngizobela nje hey sebonakele umfowethu ubamba abantu kanje bafika bathi akekho ngithi ekhaya emzini wethu la sinonkosikazi bekuyibheke nje livulekile because mangishada ngasaqala sakhumuza bese bathi khona ekhaya igcene nje livulekile abantu bebehamba khona nje uthothe nabanye abantu bafuna ukuzothandaza bazingenele nje basithandazele nje ngayela ngumfethu ubuyini ukukhona usuku hey ngiyamtshela ke yena uyithatha uyitshela u-anti wakhe nawe uhlebela omunye lo amhlebelayo uyotshela abakubo bakhona lapho babona babanzima angisazi ukuthi ngizophuma kanjani ngoba phela ubudlelwano kufanele kubulahle ngento engekho kwabanzima ayitshintsha yonke into kade ayikho lonto le sabizwa umfowethu lo wayimela wathi hayi nginibonile benithandaza nginibonile ubheki wayimela wathi hayi nginibonile uma futhi ngifa ngoba ngazi ukuthi ngibulawe yini na wanginibonile. Hey mina ekhaya ngidalela ukukhuza nje makhulu ekhaya into engiyenzele nje ekhaya ukukhuza nje ngoba ukebonakale bese bizwa mina ngikhuze nento engayazi ngikhuze ngithi hayi yabona le ayikho le bengazi athi khona ngoba uma singabazalwane singabantu bokuthula singabantu bepeace
noma izinto sesibonile kodwa sishangathi asizibonanga. Ingakho iBhayibheli lithi ashangathi abanye bakhulu kunathi. Thina abazalwane kumele sehle. Awukwazi ukubona umuntu ogay ezesontweni bese uqala uvula intshumayelo yobugay. Uyeke wonke amavesi emangaka khona uzoqala intshumayelo yobugay ngoba ubona igay esontweni. Yini ezokwenza ivangeli lethu lingabambeki ngoba thina sishumela ngento esiyibonayo. Hallelujah. Ngoba usungabona isangoma nje esontweni usuzokukhahlele ngegama lika Jesu nazi sangoma hayi shumayenisi. Yake ngomgomo uhlangane nayo awubizelanga umgomo wena ubizelwe izwi shumayenisi. Sesithina sesibhalizwe sesenza ngathi hayi ilento amehlo ethu into ayibonayo. Phela before manje abafundisi bebefika bengaphandle bangena abazalwane emtendeni umfundisi uhleli ngaphandle ufuna ukubona yonke into eyenzakalayo mase ngena athi yazi abantombazana la ikhaba bana nabafana usho ngoba babonile la ngaphandle. If bengena esontweni bengazi ayibone yonke lento bezoshumela izwi. Into esinenkinga nayo sinabantu lapha abazenza izinto bangasiyizo. Kodwa umevuka uJesu kuwe namhlanje uzoshintsha leso simo nengendlela yokukhuluma uzokushintsha uNkulunkulu uzokwenza wena ukhuluma ukhiphe iphimbo elimnandi ukhiphe into ezobambeka uyeke into zabantu bayekela abantu nento zabo wena introduce kwakho yekela abantu nento zabo introduce kwakho mamthimana si-introduce kwethu asiveze uJesu wethu asibayeke la abantu bakabhali benze izithixo zabo thina siveze wethu uJesu wethu uzokwazi uma ngabe uJesu ngempela uzo-overpower zonke lezithixo kodwa uma ngasiwa ngempela ngoba besikhathi sematendeni thothi izidimoni loveta likubiza idimoni mina benginale nkinga mangaba sematendeni mangishumela thanks ngikhiphe anti bese ngibophela la and lapho uNkulunkulu uthi phela mangingakashadi nginamandla kakhulu ngakashadi angisho khuluma ngento eyayinganginayo angazi ngulawe manoda khuluma ngento enganginayo ngakashadi ngikhumula imali yakho ibhanti ngayibona ngangakwazi ukunikeza osisi ngoba ukuthi umuntu wenzele into sakhile usisi bese kuthiwa uyamfuna so ngangenza sho ukuthi mina uma ngisesesontweni ngiyakhumula ibhanti yami ngiyibopha la ngilokhana asebenza uNkulunkulu. Ngiyakhumula ngimiswa abanye bephethe ibhamu bathi mina ngizobathathela isonto labo baseRoma emarumini labo sesikhona bethi ngizothatha isonto labo that was 2012 ngizothatha isonto labo bangimisa ngebhamu endleleni kwavika kwaphambi kwethu athi hayi umfundisi lo la mina angisumfundisi mina ngomandla nje anginanda wena izinto bezeyifunda sembazana lezi ezinenza ngingazwani lekhona lezithanda ukuthi mina ame bishop mina ame apostle mina ame prophet into engasisi lutho ngoba awudli nangayo ngizona ukulwela into odla ngayo ungadli ngabe ngalokho uyibanga uma bekubizile ngalo sikhathi bakubizile uma bekubizile ngenceke ku right uyinceke uvele anginankinga nje wathi umfundisi ngcono sifike kusasa sokhuluma naye lapho sengisabana ngifuna ngisaba ngazi ukuthi yona ayinazo kushaya lesi but the time on the pulpit